Ake ngiqale nje ngithi umlando lo iyaqala ukwenzeka lento endimeni ngisho ngingaqambiki amanga ngisho ngiqinisile madoda ngiyeba ngithi waqopheka umlando lapha endimeni kaMaskandi qoshwa izinkunzi ezimbili umthandeni igcumile ishofu komanqane nokhuzane Ndlamlenze umfo kaMpongose lezi insizwa zombili eqopha umlando nje ziphakamisa lona igama lomculo womdabu umculo wesintu umculo ohamba negazi uMaskandi ukhuzane Ndlamlenze umfo kaMpongose uqophe umlando laphana emsakazweni umhlobo wenena umthandeni igcumile Manqalena waqopha umlando lapha emsakazweni Ukhozi FM lezi insizwa zigile imama ngoba ziqophe umlando ngendlela efanayo laphana phambi kwababukeli nababukeli lapha enkundleni zokuxhumana ko Facebook njengoba zombili lezi insizwa zenze into efanayo emsakazweni engafani yizeke imvuzo ingifani ukhuzana Ndlamlenze mfowethu Mpongose ubezokroneliswa laphana kumhlobo wenene njengoba ahlukanisa unyaka ngengoma yakhe emnandi kakhulu esihloko sithi kukhona usazoba imbongolo umsazoba inja masekuhlukwana kanti umthando engqisho Manqalena ubeyokonyeliswa lapho Ukhozi FM kubana yenaye wahlukanisa unyaka lapho Ukhozi FM ngesingoma esihloko esithi igushi lapho ehamba khona nentokazi uMahu namhlanje bekuyilanga elikhulu yombili imsakazo izobakomelisa omunye uzoyibuza ukuthi hayi kanti kuyaqhuthelwana bahlukaniswa unyaka kanye into engafani okay kuyazwakala ke lokho ngoba unyaka ohlukaniswa ngosuku olufana yonke indawo kungani ke phona bezokonyoliswa bobabili bahlonyeliswelana bobabili kanye kodwa bebehlukaniswa endaweni ezingafani yini kuyaliwa na abantu beyibuza ngizokuchazela ke ngifuna ukuthi kinakise into ongakazwina ke ngizokunakisa into ongakaze uyinake embukeli kodwa njengamanje uzoyibona before singene nje sibe deep mayelana ne topic esiphathele noma le show oyibukele namhlanje into enze ukuthi bobabili lezi zinto zombili ehlonyeliswe kanye osukwini la namhlanje ingoba okuyibona abantu abaxhase lo mkhankaso ukuthi lezi zinto zikonyeliswe Ukhozi FM umthandeni uzakonyeliswe ngemonto akonyeliswe ngayo okuyipholo nokhuzana akonyeliswe laphana umhlabonene ngemali engango 25,000 isizathu salokho ukuthi bakonyeliswa abaxhasi ababodwa okuyi Black Mobile iBlack Mobile uzoyibona ke laphana kwithombe kaMthandeni igcomile ishofu Manqale zande kakhulu kanti ukhuzane Ndlamlenze mfo kaMpongose uzoyithola laphana ezithombeni lapho khona ukhuzane ephakamise icheck lakhe lika 25,000 uzoyibona iBlack Mobile yona esponsorishile le campaign ukuthi lezi insizwa zikonyeliswe zombili uzokhumbula ke ukuthi lapho Ukhozi FM ukuthi umculi aweni akomeliswe into yagcina lapho Ukhozi FM lisa partnership no Owen Dlovu lovumbuka njalo ngeinsuku ka November no December mangabe sekupheleni konyaka abanye ke abantu banake enye into esisuse ukukhuluma kakhulu lapha enkundleni zokuxhumana njengoba kubonakala umthandeni igcwamelisha umfo kaManqele enza izinto esiqala ukuyibona zenziwa uKhuzane Ndlamlenze umfo kaMpongose njengokufaka umNazaretha njengokuphatha ibhola uzokhumbula ke ukuthi le yebhola iqalwe uKhuzane Ndlamlenze umfo kaMpongose lapho khona sibona uKhuzane Ndlamlenze umfo kaMpongose eshutha nalo ibhola laphana ethi yena akaqhathwe noRonaldo kwingoma yakhe ayiveza ukuthi album yakhe iyeza kuno track number 1 osihloko sithi ngcono ningiqhathe noRonaldo noma esihloko sithi nje noRonaldo lapho khona ke esambona khona eshutha nebhola uKhuzane etshengisa ukuthi cha usewumpetha kakhulu yena ngadlala noRonaldo nangu nomthando engqosho Manqele njengamanje siyambona ubuya nebhola lapha nje kwezolanda unkomelo wakhe Ukhozi FM lokhu ukukhomba ukuthi umthando engqomomelisho Manqele njengamanje kusawuyena ingqongqo kusawuyena oshaya amagoli kusawuyena umfana ohamba phambili njengoba ibhola singako abantu bayibuza ukuthi hawu lensizwe yakopela kangaka yonke into kuKhuzane ngoba umNazaretha uKhuzane simbonile ufakile laphana kwingoma yakhe ku music video wengoma ethi webaba ngikwenzeleni wenkosi yami wangiqobela izitha zami niyayibona leyo ngoma yokholo kaKhuzane kwi-album yakamuva eqeda kuphuma abalandeli ke bakhala ngokuthi hawu umthandeni ngoba uthi yena yonke into ifika lapha endimeni kungani manje senza izinto ezenziwa uKhuzane Ndlamlenze umfo kaMpongose hawu nanti nebhola futhi yena hayi umthandeni ke into engiyithandayo ngayo ukuthi uyiphendulele ngekathi ebuzwa ngale luda ukuthi hawu ndoda
Sakubona nawe usufake-ke umjiva waseNazaretha kubeni sikwazi wena ukuthi uyikholwa usindisiwe. Uyiphendulele-ke umfo kaManqele. Mayiphendulela umfo kaManqele uye wabeka kanje. Ngizothanda ukuthi nje ngithi iclip yakhona sesiphetha nje uqhamuke namhlanje nakho ufake umjiva cishe owaziwa njengasebandleni lamaNazaretha. Kungani? Wathinta indaba enkulu. Indlela engiphiwe ngakhona noma uNkulunkulu indlela angiphakamise ngayo. Ukufika umuzwa kimi kababa umprofeti Isaiah Shembe umqali wendlela lapha eNazaretha. Engicabanga ukuthi umprofeti Isaiah Shembe uyena wasifundisa nje singamaZulu ukuthi ukukholwa kuyini. Okay. Siyakhumbula ukuthi inkolo yaseNazaretha idume ngenhlonipho sifuna umakoti kunemizi emile. Emise zimfundiso zalapha yana eNazaretha. Yeah. Ngiyathanda kakhulu ukuthi abantu bekuyikhathaze ngokulandelela umlando kababa noma kamprofeti Isaiah Shembe umqali wendlela eNazaretha. Ebese futhi ngiqinisekisa ukuthi mina njengomthandi ngigqugquzela ubunye ezinkolweni zonke ngihlanganisa abantu kunjalo umculo ngoba ngibamba khona lapho-ke inkulumo kaMthandela lapho khona ephendula ukuthi kungani ebonakala ifake uNazaretha ekubeni umsindisa ebe umzalwane yena njengoba simbona esefake uNazaretha. UNazaretha-ke ugqokwa ibandla lakwaShembe. Siyakwazi lokho ukuthi ibandla elilandela uShembe eligqoka uNazaretha, okuyinto-ke esiyiqalayo ukuthi siyibone umuntu esimazi iqhambisa inkolo yakhe yabasindisiwe, simbone kodwa futhi sefake ijoyini noma esehlonipha esegqoke ingubo yokuhlonipha isonto lelinye ibandla. Cha, ibeke kanjalo-ke insizwa, kodwa-ke ake sithathe izintambo siphonse laphana kwenkulumo kaKhosana Nhlanhlenze umfo kaMpongose lapho khona ebekade eyibongela ngomkomelo wakhe awinile. Sizinana ukuthi uwine into engakanani na, uhambe nento engakanani uKhosana osukwini ngomhla 25 January lapha kumhlobo wenene, uma ukuthi ubeka kade engenalutho ngalelo langa ezifanela nami nje oke sizwe siqale ngayo nje mfethu madoda noma mbukeli laphana uKhosana Nhlanhlenze umfo kaMpongose. So sesicina ngalo igcomelisha nalo mangabe seliyothatha imfanela zalo uthini Nhlanhlenze. Usho kanje andasithi kunamalini namhlanje kodwa into engiqizeke ngayo uzalana Tom kuba kunjani ngiyaphila ngibingelele bonke abaphulaphuli bomhlobo wenene, ngibingelele nina abasasazi. Namhlanje ke ngiseyindlini eyindlu zomsakazo umhlobo wenene. The king of Maskandi is here in the house, in the building. Lonto ke improve Africa into bana ngokwenene Approved. Yeah, andakaba ke mhlawumbi kokuqala siba nengoma kaMaskandi efumana Song of the Year. Yes. Isini imbali engathi kokuqala abaniphazana Engathi ku i-record. It is the first time umhlobo wenene uhlukanisa unyaka ngoMaskandi. Bafethu. Ngiqala noYiva kahle kahle bathethe inyani xa besithi ngiqala noYiva ingoma kaMaskandi ihlukanisa unyaka apha kumhlobo wena. Yes. Kakhulu ukuthi nathi sithi halala man. Exesha sendlala izingoma zolushumi ubuphi ubuziphula pho kanye mhlawumbe usegingini. Hayi bengivulile bengisendleleni. I was from Durban ngiya eScott. So kwenzeke izindaba. Right. We mamela life. Bengilalele khona. Okay. Bengilalele ivulwe kakhulu. Beyivulwe kakhulu beyiphezulu. Now andiyazi mhlawumbi ithetha ukuthini lento kuwe ngoba abantu bangaqiniseka into bana ingakhuphi umculo kaMaskandi into enkulu kakhulu kwecala lase-KZN. Now uzophumelela kwenzani? Into emnandi engiyithandile ukuthi abaphulaphuli bomhlobo xa the time babuza ukuba yiphi emicimbi ba yiyeza hlukanisa unyaka bebesho uba hayi thina sizawela ngembongolo sihamba ngeyisho. So lento ikutshela ukuthi uKhuzani is no longer about ukuthi uyi-local artist. uKhuzani it's an international artist because njengoba ubona ukuthi siyahamba ngisho emazweni angaphandle, njengoba ubona nje ukuthi
ama-provinces manje akuseyona umqulu wase-KZN ukuthi ngizohlukanisa unyaka phaya ey'teshini zase-KZN sengihlukanisa unyaka ey'teshini ezahlukahlukene. Leyo nto leyo ifuna ukushayela ihlombe ngoba kusho ukukhula kwe-brand yami as an artist. Angiyithathi kancane kufuneka nazi ukuthi ngiyayivelisha kakhulu le nto eyenzakalile. Ufuna ukuthini kubantu abangikhatheleyo abaphulaphuli nje bomhlobo wene-FM ngoba ndiyaqonda uba mhlawumbe uye wababulela apha kumakhasi akho ezonxibelelwano, mhlawumbe ube nalo ithuba lokubabulela apha kunomathotholo. Ufuna ukuthini? Sengifikile apho kunomathotholo lithi kubaphulaphuli bonke bomhlobo wenene ngiyabulela, enkosi kakhulu into abayenzile ukuthi bengivotele ngihlukanise unyaka singene ku-2025. Le nto eyenzakalile isho ubudlelwane obusha esibuqalayo ikakhulukazi nabaphulaphuli njengoba wazi ukuthi awumaskandi abantu bacinga uba umaskandi into kuphela yabantu umuntu omZulu, but now it's proven ukuthi umaskandi is for everyone, into umuntu wonke. So siyibonile abaphulaphuli bevota la bethi sifuna ukungena ngale ngoma for the first time ku-2025. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabulela kakhulu nakumhlobo wenene nabaphathi. Sibambe lapha inkulumo yakhosana Nhlanhlethe uMfukampogo Sonkosi njengoba eyibongela ke besebeshilo ke abasakazi ba umhlobo wenene nokuthi nje ukhuzane lapha endlini zomhlobo wenene noma ngabe ubephetheni ephakethini noma ngabe bengenalutho kodwa nje guaranteed ukuthi uzophuma no 25,000. Iyona into eyenzekile ke leyo nje bonibona ngezithombe ekuyizona ezifakazela indaba ukuthi ukhuzane uhlabene laphana ngomkomelo ka 25,000. Cha hey, imali engaka ku-January seshayile ihlombe lokho seshayile ihlombe. Kanti ke njengamanje ngiyayithatha intambo ngiyiphosta laphana kensizwa umthandi enigqomisho mfo Manqele nasimbone ehlabana lapho Khosi FM Sport. Uhlabana ngento engakanani ke yena? Ake sibone ukuthi ngabe igcumelisha lona lihlabalele ngento engakanani. 5, 4, 3, 2, 1. Gucci! Mthandeni SK. Ukuzala igqokama kuyadula ngoba kwakhetha uMambathi inkanyezi ekhale phansi kwelakithi kwakomuka ixoshwa isithombe basivimbe ngapha sabuya ngapha, bathi basivimba ngapha sabuya ngapha, bathi basibhala ngapha sabuya ngapha. Gama legqokama liyondla liyakhuluphalisa linjengamasa inkomo zakwamvula ingqondo umehla abantu benondandatha banona ngeSarah Batman ondwa yilo leli gama legqokama elisha lamehlula kodwa uPaul uhambe ezacile okwamanqine embaba bafabuke njengedanga abaneshintsha abashintshile ushintsha umculo amono wese uvambaza umgibo amanuku ubamba lenkunzi yasenhlathi imanqushe kayigwazi yajikijela iqhubuka ushintshelo lenkunzi yasenhlanhla. Ikhuluma nje naye iyatsheletshulo kwenkomo zebhunu lezo kuthiwa yini qedela njonga duyaza ayishaka unyawo zengane ziyadela ngoba ziyayigcoba impahla kanini. Lapho engiqhamuka khona ngiqhamuka la sematubatuba kwelikaxamu uyofica emasangweni esikole saseNkodilo lokuthiwa ingwenya kanti uxamu banonile ngitho makhathela semtubatuba nesincintsha amanzi nje nithi abafazi bayigeza ngani bamba mkhonyazi kosomaskani lekibolayo ayikho ikose nomaterisana tiqala vamba bathi mkhawala mla kahle ngoba walamlela iqaqa belishanga ekani lamazampojwa ibambe mkhaya ibambe umfo mkhonyazi ke lo okuyena ngoba kade sifakela ke igqokama elisha sikhuluma nalo ke njengamanje umthandeni SK mfo Manqele makhathakhatha awubengelela abalaleli futhi Nkosi yompemo ngizoqala ngibingelela wena nsizwa yakithi kanye nazo zonke ihambele ikhona, ngibingelele bonke futhi nabaxhasi abaxhasile uKhosi FM, bese ngibingelela inkumbi zabalandeli boKhosi FM neinkumbi zabalandeli bakamthandeni SK igqokama elisha umshoko wenkani kwabanenkani indaba ephika amabandla sebesula emadevana. Ngithi sanibona mfowethu, sikhuluma ngegushi egile imanga isifaka onyakeni omusha ka2025. Ngenkathi uqala ufikela umqondo owenza le ngoma awusithatha usibeke ukuthi bathini engqondweni yakho? Mfowethu, impilo yami mina yonke umlingo ngoba namhlanje cishe uyabona ukuthi ngisiphi isimo ngisiphi isimo impilo yami yomlingo akukho kutheni mina engikwazi ukuchaza ngami njoba nginemboki nje umphawu kawuhliwa umsebenzi wayingoma ukuthi ngichaze ukuthi yini ngichaze ukuthini lapha esizweni. Empeleni mina konke okwenzeka kumina nje ngiyathatha udumo ngimnikeza uNkulunkulu njengoba ngamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi. Konke kuyazenzakalela abafowethu nami ngiyatshelwa kuyangifikela ukuthi angenzeni lokho engikwenzayo
ngikwenza ngaleso sikhathi. Yeah. Ngifuna ukuya ke ngize la. Ngekathi ingoma usuqalele seniyenza nihlanganyela noMbuzeni nensizwa oJiva abayiproduceayo. Umqondo ukuthi kufike ukuthi ulande intokazi uMahu ecula umculo wamapiano. Indaba enkulu, Ukhanya kanjani? indaba enkulu kakhulu leyo. Yeah. Angeke siyiqede namhlanje singayiqeda ngonyaka ozayo. Kodwa uMbuzeni ngokujwayelekile kusukela kwiParis. Ufika shaya isiginci, mayiqeda ukusishaya nje isiginci ebese ngiyacula ngiyalandela. Ebese ngiqhamuka necreativity kaMthandeni. Ngoba ngifuna uMbuzeni ukuthi ikhono lakhe liphelelise. Ebese nami futhi ngiphelele ekhoneni lami. Uma sengicabanga ukudonsa omunye umuntu wakamanye amagender, ngithatha abantu ngiba ne-top 5. Sivote siyisifika inombolo 1. Sasafika lapha na kuMahu ke. Safika kuMahu, wathi mayifika kuMahu kwavela kwaqhuma igomwe lela dumo umhlaba wonke nje namhlanje nje silapha ukhosini sizobungaza yona iwini yegushi sengodiye. Abalaleli bomsakazo Ukhozi FM abayivotele kangaka le ngoma mangabe ubheka amavoti azinkulungwane ezingamakhulu lapha empeleni amavoti ayizigidi. Yeah, ayizigidi ezishiyagalolunye namashumi ayisikhombisa nanhlanu. Ungathini mfowethu? Ngingathi nje isandla sedlula ikhanda, isiqhoko sami ngiyasifonqa siba sincane ngiyasifumbatha eNingizimu Afrika nakubantu abangabokudabuka lapha kulelizwe abasemazweni angaphandle. Abadala nabancane obaba nosisi nobhuti nabantwana abancane bebekhona ukuvota. Ngiyabonga kakhulu ngingumthandeni mina, ngiyazithoba kakhulu phambi kweNingizimu Afrika. Ngilapha engikhona kungenxa yesupport yabo abantu njengoba namanje futhi ngisabahlonipha. Ukhona konke engikwenzayo ngishumayela ivangeli lokuba munye kubantu. Ngakho ukuthi ngoba abantu ngibathanda bonke ngokuhlukahlukana kwabo futhi babalekile kumina bonke bangabelungu bami. Oh ngibeka lapha inkulungwane ezishiyagalolunye namashumi ayisikhombisa nanhlanu. 975,000. Mawukathi ulindele ukuthi amavoti angamaningi kangaka mfethu acele isigidini sonke. Ngiyakhumbula i-interview yami yokuqala ngifika la ukuthi ngathi ke awusengiqhathileke phakathi kwabalaleli noKhozi FM. Abalaleli bathanda ingoma, uKhozi FM libeka umncintiswano. Ngicela ukuthi abalaleli beyilwele bona. Ukukhankasa kwami kwakulapho engane yakwethu. Ngicela beyilwele bona ngokuthi bavote kakhulu. Ngempela iqiniso lizokwenzeka ukuthi sihlukanise unyaka ngegushi. Ngicabanga ukuthi ke lokho kukhankasa kwami ngikhiphela umazwa njalo ukuthi ngiyenze uqhuthe emandikenike phakathi koKhozi nabalaleli abangithandayo. Ngicabanga ukuthi khona okwenza ukuthi ngibe namavoti amaningi kangaka. Alright. Sesiphetha nje uqhamuke namhlanje nakho ufake umjiva cishe owaziwa njengowasebandleni lamaNazaretha. Kungani? Wathinta indaba enkulu. Indlela engiphiwe ngakhona noma uNkulunkulu indlela angiphakamise ngayo. Kwafika umuzwa kimi kababa umprofeti Isaiah Shembe, umqali wendlela lapha eNazaretha. Engicabanga ukuthi umprofeti Isaiah Shembe uyena wasifundisa nje singamaZulu ukuthi ukukholwa kuyini. Siyakhumbula ukuthi inkolo yaseNazaretha idume ngenhlonipho, sifuna umakoti kunemizi emile emise zimfundiso zalapha yana eNazaretha. Ngiyathanda kakhulu ukuthi abantu bekuyikhathaze ngokulandelela umlando kababa noma kamprofeti Isaiah Shembe umqali wendlela eNazaretha. Ebese futhi ngiqinisekisa ukuthi mina njengomthandeni ngigqugquzela ubunye ezinkolweni zonke ngihlanganisa abantu. Ngomculo ngoba ngicula nje kwakuhlukana unyaka kwakudansa wonke umuntu. eZayoni babedansa, abasindiswa babedansa. Kubona wonke amabandla kwakudansa. Ngicela amabandla wonke ahlangana athandane azi ukuthi njengoba siphila ningabafundisi thina sithiwa ngokushumayela kodwa ningabefundisi siyacela abafowethu. Thina siphila nabantu abakholwa ey'nkolweni ezahlukahlukene abasithandayo abangabafowethu abanye singakha nabo ngisho nanemizi. Ngiyafisa abafowethu ukuthi ke sibe moya munye bese sithatha udumo lonke silibuyisela kuNkulunkulu. Ngamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi. Konke lokho engikubonayo ngibona ipholo namhlanje, ngibona umthandeni ophakeme namhlanje ngenxa kaNkulunkulu. Ngicela sithathe udumo lonke silibuyisele kuNkulunkulu, sishaye izandla ezinkulu bafowethu ezandleni. Njengamanje ngizocela ukuthi ngisukume MC Chatha ngaleyo yomthandeni SK because indaba inkulu. Sukumani lapho nikhona khona la kumele simele sambe siye khona. Wonke umuntu okhona njengamanje sesifikile.
Sesifikile Yeah. kusona indaba enkulu amakhamera bonke abeyindaba nayi indaba esilethe khona la nayi imoto siyayibona Ake sizumsindo, imoto sizumsindo, entsha sizumsindo, sizumsindo Umsindo bafaka siziphiye semoto suphiye Yeah. sendele ithatha imoto yakhe khona la emsakazweni uKhozi FM Wow. siphiye akaya phakathi eyoyivula simbalela Ukhiya kwamamoto. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uyayivula ungena kuyona umsandeni SK. Sibonga kakhulu kwa Black Technologies. Asizwi hutha, sizwi hutha. Sizwi hutha. Nazo-ke. Nangu umphathi sheshe emnikeza ukhiya. Nasiya. Sezibuye ezandleni njengamanje. Sizwi hutha, ithini hutha. Siyabonga abafowethu kakhulu, siyakuthanda kakhulu. Nangeza umuntu ebantwini. Siyabonga bafowethu. Sambulalo pepeshe. Sambulalo pepeshe. Sambulalo pepeshe. Sambulalo pepeshe. Uyisa ukhozi. Topi cash ya dom. Wozak. Bana baba ngirechela. Wozak. Uyisela.